Phazamisekile umoya wami namhlanje. Phazamisekile umoya wami. Yize ngeke ngisasho okuningi ngokuthi uJobe besiphilisana kanjani, kodwa bengicela kubhuti abadala ngenkulu inhlonipho nokukhulu ukuzehlisa lento yeni yokukhombisana umthizo ngale ndlela yokuthi uze kuthathe umphefumulo womuntu. Ayiyekeni. Mina dala mengikhula kwakuthi meyigejana insizwe ekhaya kwakuthiwa ihlale phansi ubamba umthetho. Akusakwazini ukuthi umuntu mekonile umqondo umtshela ukuthi cha engathi nginyathelekile la nikhulume niyinsizwa. Suke nithenjiswe malini le ngaka obona ukuthi wena uthi kumele uzuvuma ukuthi uthathe umphefumulo womuntu. Lento yokubulalana kanje obhuti bethu bayaphela, obaba sisenabo. Iy'ngane zethu zobathathaphi umalume. Hlezi kuthiwa insizwa fana yovusa umuzi kababa. Yiphi le mizi esizoyivusa nibulalana kanje? Ngibuhlungu ngoJobe. Ngikho right. Phatheke kabi. Sanicela bobhuti nithole enye indlela yokwenza izinto ayile. Nithole enye indlela yokubonisana miyigejene hayi kanje. Hayi kanje.